ubudoda abukhulelwa. Nami ngikhuluma ngenxa yesiphiwo ngizosika elijikayo kwindlu yamandla. Kunamadoda alalele kumanje, kunabafowethu abasemajele, sisematekisini seyimotweni zethu. Ake sikhulume ngezinto ezintathu engathi mangifa engiyokhunjulwa ngazo, engicabanga ukuthi yonke indoda eNingizimu Afrika kuze ime noma sekwalahleka izinto zakho zibuye izinto zakho mazikhona zehlele einganeni zakho. Ngapholisika Maseko. Number 1, iba nomuntu mawuyindoda omsabayo omhloniphayo. Iba nomuntu otetshwa kuye. Umuhleli nesithandwa sakho, umuphambukile washibilika, bayazi ukuthi bacebaphi. Ngiyasaba mawuyindoda kanti akekho umuntu otetshwa kuye nomuntu omsabayo, ngoba yonke indoda engasabi umuntu ayisabi ukwenza noma yini, ngoba vele ayikho noma akekho umuntu emsabayo. Angiphinde again, umuntu ongasabi umuntu akasabi ukwenza noma yini, ngoba vele akekho umuntu omsabayo. Wonke amadoda 99.9% wamadoda abhedile emhlabeni ayengena mahloni engasabi umuntu. Angenxa isikhathi umlaleli weUkhozi FM kuningi bengingakusho kuleli point lokuqala. Iba nomuntu otetshwa kuye. Wena utetshwaphi? Ngiyayisaba indoda engatetshwa ndawo, indoda engagobi indawo. Mawuyindoda omhlungu siyaxo mina nje niyangazi umlaleli weUkhozi FM izinto ezangehlela namaphutha engiwenzile. Manje sangizwa ngiphefumula ngikhuluma kunendoda umhlungu triple S eFryhead engazi ukuthi sekunezinto engisaba ukuzenza noma kanjani, ngoba ngisaba leya ndoda ekhaya. Isalikwazi sesiyazi singicebaphi, abantu bayazi ukuthi bangicebaphi, ngiphethwephi. Nginendoda ese angifuni ugijime uthi mina ngisaba uNkulunkulu. uNkulunkulu asimboni, ngeke wahlonipha uNkulunkulu angamboni, uhluleke ukuhlonipha umuntu ombonayo. Ungakhohlwa mlaleli weUkhozi FM ukuthi kaIsrayeli uMoses engekho eyothandaza entabeni, benzi ithole legolide ifuli ikhona, ipresence kaNkulunkulu ikhona, ngenxa yokuthi umuntu wayengekho. Ngenxa yesikhathi ke angingalandi kakhulu, ngithe number 1, iba nomuntu otetshwa kuyena. Lo muntu otetshwa kuyena njalo uze wazi ukuthi kumnandi muyi indoda, ube nendoda ezokuncoma, umuntu omdala impunga ezokuncoma, mfana wami wenza kahle futhi mawubhedile bese kubuyisa. Number 2, ngenxa isikhathi asisekho, buyelane emakini la nizalwa khona. Uyibalekele imfundo, uyibalekele umuntu wesifazane, ukubalekela inkolo ezokususa kini. Sithina singama-Afrika, ufisha ungaxabani namanzi, izinkanyezi zingaxabani nesibhakabhaka, ihlahla ingaxabani nenhlabathi. Afrika, indoda Afrika akunandaba ufunde kanjani, kodwa what matters unaso nisibusiso owasithola ekhaya. Mlaleli weUkhozi FM sengiqeda nje. Number 1, iba nomuntu otetshwa kuye. Cebeka, ake ngiqede nje ngenxa yesikhathi ngingabali into eziningi. Okugcina okubalekile, asamukele sabantu besilisa namadoda ukuthi asinali iphutha, kodwa singamaphutha, siyashibilika. Wayengeke uNkulunkulu asenzele abasizi kanti asilidinga usizo. Bantu besifazane, ngizongena kunina next week enyangeni yabantu besifazane ukuthi ingane yakho yomfana, indoda yakho, ubaba wakho ungenza kanjani ukuze afinyelele la efuna ukuba khona. Ngiyanidabukela abantu besifazane, nathunyelwa kithi samadoda, asiphakeme siyimpakamo. Madoda, uma sitshelwa amaphutha, hayi ngoba sithathwa kancane, vele indoda ngeke laphela usuku iphutha ingalenzanga. Abafuna ungi-SMS aka sithintane 066 053 0791 066 053 0791. Abaphila abantu eNingizimu Afrika, singakhohlwa makuzelwe umuntu wesilisa bekwaziwa kuzelwa indoda ukuthi umuzi wama, kodwa kulezi insuku imizi imiswa abantu besifazane, imiswa amantombazana azelwe. Amadoda aphi asukume, siyindlu yamandla. Amadoda umeke ama eNingizimu Afrika iyophumelela. Sukumani, indlu yamandla, uNkulunkulu abe nani. God bless you.